Yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji usiteteleka uzophaka. Angikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya, ubingelele usiteteleka intokazi yaKaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sasendaba zegudu phela. Ngikubingelele bukhoma ngisiteteleka umedia uhlelo ingonyuluka. Namhlanje sithatha uhambo sibhalelwe usisi uHappy othi nithathe isiteteleko sibheke eHowiki endaweni yaseMpophomeni la esiyozwa khona noma esalahlekelwa khona ubhuti. Sifisa ukuyozwa ukuthi kwenzakalani kumntakama owahambe ney'nyanga ey'ntathu kuphela ukuzalwa. Okwakho ukuthi ungasayi indawo uhlale phansi uzwe ukuthi ithini ingonyuluka namhlanje noma sikuphatheleni namhlanje. Asambe mbukeli. Igama lami ngusiteteleka ngokaNdlovu Sibonga ekhaya kuseMelmoti esigodini sasendaba zensango. Ngi-investigate udaba othile okade ngililandelela sengine-isikhathi phela ngililandelela cishe unyaka usuphelile. Lolu daba engili-investigateayo seluhambe lwaze lwangiholela ekuthenini angifike la ngoba i-investigation sihambe ibanga elide. So lowa mfana loya ongiphekezelayo uphethe lezi zinto zabelungu uwenzela ukuthi uphephe wena mama kimi nami ngiphephe kuwe ngoba mina ungazi. Ukuze kusasa mawuphuma la noma mangiphuma la ngingaqamba amanga. Ngithi wena ufike awubuyisele baba. Siyagoda kusibadala. Ngingafiki ngiqamba amanga ngithi ufike wamhlasela ungangihlaselanga. 2 ngingaqamba amanga ngithi kunento oyikhulumile ongayikhuluma. Yonke into ibe nobufakazi noma ibe neqiniso engabibikho futhi amanga. Ngaze ngafika udadewethu lo engihamba nayo kunguye umuntu owangifaka odabeni lo lengithi ngiya-investigate. Uyena ke umuntu owangifaka kuze kube ngize ngiyafika la ekhaya noma kuze kube nibona lo muntu beningamazi. Uzoliqala ke niqaleni ukuthi into iqale kuphi ngoba siyaqala ngempela kunibona. Into iqale kuphi kuze kube sifika lapha yingobani eseyichaza nani nikhona njengoba wayichaza kimi ningakabi bikho ngayilandelela uyizwa kwabanye abantu noma uyifunisela emqudwini yayo until kuze kube kufikeka la. Engicabanga ukuthi isegcineni. Kodwa akaqala ekuqaleni bese siya nakho ukuthi akeze nayo indaba ayichaze naye size nendlela ethi. Igama lami nguThengisile ngwaKaNdlovu Sibonga ngiqhamuka eMpendle ngaseMpendle mina. Udaba engize ngalo lekhaya uma wami walahlekelwa ingane ngo-1992 ngithathwa uNcamisile Mkhanyile. UNcamisile Khanyile owantshontsha ingane yama uBonkosi waKaNdlovu. Lona daba engize ngalo nami. Uyakhumbula mhlawumbe ukuthi sahamba lengane saze sathatha iDNA wawulaphi wena? Ngeke ngiqale lalela musu phamisa umoya ngalelo langa wena ungasho ukuthi wakukhuluma wakho. Sahamba sayothatha iDNA futhi leli cala laliphathwe umyeni. Uyakhumbula? Laliphethe umyeni waseMadala. Laliphethe umyeni waseMadala. Lelo cala kodwa ngalelo langa wena senza iDNA wawungekho ngesikhathi nje sihamba wawungekho. Buyisala Uyiwe bakhiphe laba makhulumeni babuze hambani ngobenibuza hambani ngobenibuza donsana isicapha sechazile lethu wayiqeda sungabuza nje ngoba nathi sizoba nombuzo mina ngumseshini sengiyantshela bengizele ikhansi ngithole lonke igama lengane lile ekhaya ilaphi futhi le ndawo Uncamisile ngitshena angiyona Uncamisile ngicabanga ngifikele la angiqala ukufika la sekukaningi kufika la ngihamba ngifuna mina uma wami usihamba isikhathi eside kabi efika engatholi ngiyangeza Uncamisile ngicela ungilinde ngizongilinda ngoba nami ngikulindile uyezwa Uncamisile umuntu engihlangane naye ngakhuluma naye umuntu olaziyo la
ngifuna ukukutshela ukuthi mina la angikali ukufika la omakhelwane bakhe akekho umuntu ongazi ukuthi wantshontsha ingane wena yes akekho umuntu ongazi noyedwa ukuthi wena wantshontsha ingane yomfana yes ngamsile lengane le kwaku 1992 wena ubumlandela uma esakhuleni ngaleso sikhathi indoda wena owawuyitholile eyayitshelile yathi ifuna ingane unayimntwana njengamanje nginabo ndaba u3 okay indoda owawunayo ngaleso sikhathi yayishilo yathi idinga umntwana angazi nje mina ngithola umuntu ngifuna ukuchazela ngoba vele ngangikhiqize labantwana ngifuna uyayazi engane ekhuluma ngayo mina angithi ngiyasho ukuthi lelo cala silihambile laliphethwe imani Okay. ngitshela imani ihlisana umoya Okay. Ekuhambeni kwethu noma ekufuniseleni kwethu sifike sathola omunye noma engizothiwa usebudlelwaneni naye ngesikhathi kufika lowo ukuthi mntwana. uma kushaya iprogram Wathi even amaphoyisa wayewatshela emehlweni ukuthi mina ngiyizali lengane okwakuthiwa uyena baba owubaba kuleyo ngane. Wasitshela emehlweni ukuthi mina bufakazi bukhona. Wasitshela ukuthi ngangiwatshela kwawona ukuthi mina ngiyizali lengane. Kodwa angazi ukuthi yini eyabavimba eqhubekeni nodaba ukuthi belilandelele since mina okwakuthiwa ngubaba wayo ngalikhipha iqiniso ukuthi angiyizali. Owokuqala lowo muntu. Owesibili sibuya ngisho esikoleni sakhe owayefunda kuso. Sinayi evidence from othisha abanye abakhona ngaphakathi abathe siyacela ukuthi siyanilekelela ku-investigation kodwa asithanda ukungena kakhulu kulento because singabantu ababeyaleli ukuthi lengane ize ingaphumi noma ingathathwa womunye umuntu la esikoleni ngaphandle kwemvume yami njengomzali okusho ukuthi there was a story behind leyo ngane. So umbuzo wami uthi ngoba ingane yakhe ekhulela emphakathini nabantu abaziyo yisiphi isizathu esasingenza ukuthi abangela ukuthi khona umuntu owayengayithatha sekufuna ukukhuluma iqiniso kubunina ngicela ningilinde yisiphi isizathu nazi ingane sinazo sizele ziye ezikoleni ziphuma ngezikhathi zihamba nezinye ingane yisiphi isizathu wena esasingenza ukuthi uthi ingane yami ayingaphumi isinoma kanjani noma ingathathwa inoma ubani yayizothathwa ubani ingane phela yayisinaka ukusaba isatshiswa yini yayisisaba phela manje iyabuza ingane yathi kanti mama mina kahle kahle uma wami ubani kusuka kuphi izibuzo ngahamba angithi phela kwasekhanjwa zona lezi ndlela okay sekhanjwa zona lezi ndlela okay sahamba sayothatha iDNA ngicabanga ukuthi ngangihamba nomunye umama okay sayithatha iDNA icala liphethwe ulokhuzana futhi ngicabanga ukuthi nala epolice station bayayazi okay ikhona le ndaba okay imaki ngicona ngoba kuhle ngoba sengiphuma nakhona okay asibuyele emuva ke umzalele kusiphi isibhedlela umntwana okay kwakunguphi unyaka 193 kuyaphambana ungangiwami 193 boy phela lo auntie lo sasifana emakopana uyamazi khulelwe uyamazi khulelwe ungangiwami uyamazi khulelwe uyamazi khulelwe wambone kuyasinaso klinika uyamazi khulelwe mina ngibonile umama uyazi ukuthi ngiyakwazi umlindi uyamazi na ekhulelwe ngiyamazi ithathe ingane ngicela nilinde singayi mina angimazi ekhulelwe uyamazi nekhulelwe angimazi ekhulelwe okay ufikile mina ngifikile emakopane ngafika sanengane elinganayo ya 93 nomfana wami wa 93 bakhula bonke wafika naye eseyizele awumazi ekhulelwe okay uyamazi seyiphethe so uyibona isilingana neyakho ziyalingana namanje abafana bobabili lo wami wa 93 ilokho lo wa 93 so ke mama ke angeke size sikuphike noma asikwazi ukugijimela ukuthi nisenkantolo ngahluleka kulelo cala lokuthi uyamazi yini ekhulelwe ngoba into istart somuntu siqale ekukhulelweni you understand ukuxukuza naye uyabona ke leyo evidence ephelele kodwa mawusuthi uyamazi ithi nje ngiyamazi seyiphethe ingane kodwa ngikaze ngimbone njani ekhulelwe sesikhulelwe ngokuhlala kuphike mama sibuyele asiphathi awumazi uma wa
Awumazi uma wakho. Angimazi. Uma wami awumazi uMdlondile. Unomuntu Ngiqala nje ukumbona. Kodwa nje besihamba naye sihamba igazi. Yazi umzala kamsomi asiphatheni. Wakaba Msomi. ngifuna ukumchaza mina ma. ukuthi mina ngangibhike ngokusebenza. Ngifuna ukukutshela ke mina. Uma wami wamtshontshela ingane. Uma wami. Lo wamthathela ingane uma wami. Wena uzakhe umngani noma wena. Uzakhe umngani noma wena. Wena uma wami wamsitela ufika uzomvakashela uma. Ngifuna ngilalele. Ngiyacela ungilalele. Kufika wena uzomvakashela uma ekhulelwe ngaleso sikhathi. Wahlala ukuthi ingane isikhulile usubona like no 3 months I think 3 months ingane. Then wena wamphathela uma wathi ingane wena uzoyiphatha. Uma ngaleso sikhathi wathi ngene la isitolo ngithenge something wabaleka nayo indawo ingane ngifuna ukutshela wena usebenza masho wathi uma ukufunile la kakhulu akaza ngilalele ngifuna ukuthi ungilalele uyabona umuntu mina engithole yonke evidence yakho umuntu vele kuwena kabusanana naye and lo muntu loyo wangichazela la emehlweni nami wathi ngiyeke ngithi angifuni ukuvela kulento angifuni ukuvela kodwa uncamisile wafika la ingane ngila waze washo wathi mina ethe ukuthi mina ngingane wathi wena wawungeke Uphi ngoba ke noThembu. Uyabona ubaba wayo Usecape Town. Usasho Ilokhu usibabu wakhe. ubaba wayo washona neke kwaba yisingane uyabona mina ngesikhathi ngisebenza eAshbathini ngangisebenza sizesifelenze nangomgqibelo eThawini mhlambe inyoni sababa kunaso sokushona soba wengane sasingashadile phela ngifuna sicela usisile kubonga baba wengane no angeke ufike lapho ngifuna ukumchazela mina usisi lo ngifuna ukumtshela akalingaza qamba manga akalinge azaqamba manga ngifuna ukukutshela mina sisi ingane le wena wayintshontsha ingane le wena ngifuna ukubuza lonke wena enduzoboshwa wena ngifuna ukukuchazela wena lengane le wayintshontsha ifikile ekhaya empela ayifana ubopha seyingane ifika ngithola bathi nayo empela letha la ifoni yami Nkosi na bese nayo letha la ifoni yami aliqiqinisa ngala ungangenzi kanjani ungahleki angalingi angalingi iqiniso ngide khuluma iqiniso ngoba le ngamsisi nayo mina ingane inkinga uthenga igazi bathatha igazi athathelakhe kuba ilona ekuthiwa unegative athathe kanilalisile kwenza kade 2020 asasilindeni ikhulumo yedwa wami ngifisa ukuthi wazi ukuthi mina sengiyihambile imigudu ziyaphambana izindaba ziphambana ziphambane ikhombisa ukuthi kunezinto ezidoji ezenzuke even kwi-DNA test ngoba ukhona obehamba phambili igazi lakhe qala negative elalini athathele lithatha ubani igazi angithi ngihambile ntokazi negative phela basephoqa isigebengu naseqaleni noboyisi ubani lona uboy wami sizokufusana silungisana lengane esiphilile iminyaka ingeyazi imvelaphi yayo asikhulumeni iqiniso izinto ziyafika ekugcineni asikhulumeni kahle ukuze kuzolungiswa la usuka khona othi wawukhulelwe correspond
akekho ofakazelayo ukuthi siyamazi abantu wakhe so versus mina hlala la ubuza yena ukuthi ubani lo ubani lo kuqulani ngizocela ningilinda uma nizongavumi ukuthi into ihambe ngendlela step by step ubuze umbuzo esekhulumile omunye ngeke sikwazi ukuba mdladlandela singahlala kuze kusekuseni phinde futhi qala olunye usuku sihlale phansi wabangena igama lami ngusiteteleke ngokwandlovu Sibongo kunodaba oluthile esize ngalo noma engizothi luthinta umama esesi-investigate isikhathi eside sathola izinto ezithile ebezizinkomo zokuthi impendulo sizoyifuna kuyena udaba lwengane othi ingeyakhe kodwa kwi-investigation kuvela ukuthi ingeyomama othile wambambisa yona wangena naye esitolo wangena esitolo njengomuntu wayemaze umngani wakhe mephuma esitolo akasekho nengane kade kwasabemcinga bengamtholi ayikho evidence noma ekwenzeni investigation akekho noyedwa ofakazela ukuthi siyamazi ekhulelwe kodwa bayamazi iphethe ingane abamazi ekhulelwe bayamazi iphethe ingane kunezinto even naye azivezayo ukuthi ziyaphikisana nesizazi even from umnikazi wodaba esesizazi ngokwe-investigation so yilolo daba-ke ezizodingida noma esizofisa ukubonisana kulona kuphume ingonyuluka kuphume iqiniso kuhlelwa indlela yokulungiseka kwezinto uma kumele kulungiseke ngoba even la investigation siyenzile most yabantu la endaweni akekho othakazi bayazi sibabuzile siyayazi leyo ngane iyantshontshwa usibani bani siyayazi ingane iyafika nosibani bani Ngabona lolu daba ngiyalazi kusekhona Mashabane. okay Mina ngula umakhelwane. okay Ngiyalazi lolu daba kusekhona Mashabane. Lolu daba likhulunyiwe kakhulu. Ngikhumbula mina kuze kuthiwa bokwenza iDNA yena nengane. Labuya kwakuthiwa iDNA ithe yakhe ingane. Ayishongo nje iDNA yasho njalo impela wethinta Sazi lokho. sazi lokho. yazi ukuthi into eyinkinga-ke mase sifika kwi-DNA kutholakalani Yeah. the time benza i-DNA masizoyenza nawe mama manje uma sesiyolanda amagazi kumele siye sobabili singazi ukuthi kwenzakaleni athina ama-result sobabili afundwe kithi avulwe kithi sobabili kodwa kuba yinkinga uma ngizoyokwenza i-DNA nawe ngithi mhlawumbe umama wakini understand sengizofica yena kuqala phambili mina nawe kuyikhani sifika ungayithemba uyithini into enjalo sengifica mina owakini noma thina sesifica owakini oyedwa usekhona phambili usehlele uselindele ngakabe noma uselindele lo boy Madumamo. maduma lo umkaNgcobo engiphelezeli sapike sahlala salinda kwathiwa size ingane yalithatha igazi nami ngalithatha igazi basitshela-ke imiphumela isibuyile ngoba ingane isilazi iqiniso ngifuna ukumchazela-ke mina ngicela ukukhuluma ninginikeze isikhathi ingane ifikile ekhaya ngo-2020 awazi le ngane ifikile ekhaya lami empende ngo-2020 eNhlabamkhosi Mina kwasisimilo bha. wasesimini mayifika ingane ekhaya ayi kujatshulwe kade yahamba ingane mina ngizomtshela nayo Ncamisile ngizwa ngayo uboy washo uboy wathola ngelinye usuku umntana sekhaya omunye wakwabhalela kukhumbula ekhaya uzokhumbula uma ebhalela kukhumbula ekhaya wangena uboy ephuma eminyango uma ingena uboy ephuma eminyango kwakhona okhulumayo emantombazaneni wathi anti noma wathi ma uyabona yini ingane ukuthi siyafuna wathi mengene eminyango uboy wabuza ukuthi hawu ma ubani ofuna yindaba mase ngena mina kuthiwa ngifuna ubani wathi yeke leyo ndaba ngizwa ngayo uboy ingane yama unamanga nami uyabona ubuhlungu obuziswe uma ungamushawe istroke tu wena ungamushawe istroke uma wabe ubuhlungu Satsala ubana leso sona. so isho mangena mase mkhambela ngifuna usho ukuthi ngiyamkhomba nje angimazi uboy lo wama
Ngilalele mina niyezwa mekuthiwa akubehliwe lehambi. Ngicela kuhlale ngiyathi. Mawungena sisi entweni uyayilinda uyizwa ukuthi ihamba. Ngiyaxolisa mama kodwa ngicela uma nama ngangithuki. Okay. Nawe sisi indlela ongene ngayo ungene sewuhayisa. Akekho umuntu akekho umuntu oze ngomsindo la lento ibisahamba ongakwazi noma ufisa ukukuzwa noma ufisa ukukubuza uvumelekile ukuthi ucela ukubuza ngizosho ukuthi nginikeze ithuba nawe ukhuluma sodla kuzokhuluma mina la mina bengiveza izinto esesi-investigateile nesisizithulile then bese kuba khona umbuzo lapho omunye alalele omunye nomunye hayi manje bese siqala ngiyafona osho uboy uzofonela mase kumele afonele ake sikhulumeni iqala sikhulumeni njengoba kade sikhuluma ayikho into elwisayo la ayikho into elwisayo ingakho mina bengade ngibuza ukuthi uma ngathiwa siyokwenza i-DNA mina nawe mama bese uthiwa omunye ungowakini sekuthiwa noma owakithi akengenze ngowakithi ngingenzi ngowakini uhamba nami mina siyokwenza i-DNA sobabili ngifike mina sengihamba owakithi umfice sephambili ungagculiseka yini kuleyo nto noma uthola ukuthi khona owakithi ohamba phambili othi masike safika kudokotela athi ngaphambi kokuba ningene kudokotela bengicela ningikhulumise nayo udokotela noma nimnikeze inamba ngifonele ukhona wakithi osefuna ukukhuluma nodokotela ongekho la noma umfica phambili sizothola ama-results ngalelo langa owakithi sewumfica phambili abuye ama-results avune mina ungagculiseka yini wena akulula phela ukuthi ugciliseke ngoba phela fanele ukuthi manifika nifike kanye engekho sehambe phambili mhlangothi zombili angithi i-DNA uma niyoyenza nonke nivulelwa yona same time so that nonke umuntu ezokwazi ukuthi agculiseke kodwa mase kukhona
onohlobo nothilo sehambe phambili nami ngeke ngize ngigculiseke. Yiwona ama-questions noma iyona mibuzo egcinisisana ngoba ukhona obehamba phambili noma owayefuna ukufonelwa before kungena abantu beyothola ini ama-results. Yingakho-ke kuvuka imibuzo ethi asikwazi ukugculiseka ngoba besihamba avele lo muntu kulolu hambo. Yini kungayiwo ukuthenini i-investigate uma siqeda uku-investigate bese kuyohlala naye phansi kukhulunywe 1-on-1. Yingakho kunale mibuzo evelile even after yona i-DNA test. Sengicabanga ukuthi seniyi-understanda ukuthi isukele kuphi emva kwalapho. Ngisacela ukubuzane nami. Isenziwa khona i-DNA enziwa sisibisakile kwakuthiwa iyani khona esibhedlela. Kangisethekwini ke mina. Ile esahamba sayoyenza. Ama-results athini? Ama-results phela abuya kwathiwa ingane yami futhi icala laliphethwe umyeni umseshi. Osebadala angazi noma usekhona yini kodwa nje police station bayalazi lolu daba. Muthi nawe muthi ndlule khona. Bayala. Okay, ubanike lo oye hamba phambili noma lo wayecela ukufonela endabeni ye-DNA. Esithithini se-DNA ukhona wacela ukukhuluma nodokotela. Ayike thina mina ngangihamba Ubani namfica phambili sekuyolandwa ama-result ayolandwa ngithi yebo ubani namfica phambili. Hayibo athina sawathola ngaleso sikhathi ama-results abuya ngaleso sikhathi. Imali manje ngesikhathi kubuya ama-results nani nobabili engakafike wangala kuhlangothi labo. Nawe wakhona wakhona nami ngihamba noMaDuma bese kube yena kumfana. Ngicela ukukhuluma manje. Wena manje uyabona ukuthi awunalo ulwazi ogcwele. Okunye kukweqile kakhulu. Ngiyakutshela namanje ngizokuphindela futhi. Umfana ufikile ekhaya efuna uma wakhe ngo-2020. Ngitshela awazi isithombe sakhe ngesithombe sakhe mina. Umfana ufikile ekhaya ezofuna uma wakhe. Saqale sahlangana uzothini yena umfana wafonela elinye ikhansela safonela sesifonela ikhansela sahamba saya eMaritzburg sihamba ngolayini thina la sanjalo sagibela noma suke empendle sahamba saya eJobeni sohlangana naye uNkosi ngo-2020 kwakuDisemba. Yes, kwakuDisemba. Masifika khona naye benako ukwazi ukuthi khona something ngisha amanzi lana. Samchazela ngamtshela ngathi mina nangu uma wakho. Ngathi wena wamtshontsha wena. Ngathi walahleka ngo-1992 wena wantshontsha intombazana okuthiwa uNcamsile. Bonkosi uNcamsile mina ngimazi uNcamsile wathi yena impela umama ade kuhlala naye. Ngathi uNcamsile ubesebenza emajardini Ashburton wathi yebo kunjalo umama engimaziyo mina ubesenza khona ngakutshela ngathi wena wantshontsha. Ngamchazela sonke isitori kwenzakalani. Wafika uBonkosi wahamba ekhaya kwakuyiphasika la 2021 wafika uBonkosi wafika ekhaya empendle. Yakhulunywa indaba. Ngisho omakhelwane babefika bezombonga. Kade uma lahlekelwe ingane. Ngilalela. Kanjani ingane yakho useze washaya umama wakho. Ngisaqhubeka. Uma wamuze washaya istroke iyona into evele ibebhlunga kakhulu. Ngoba uma wamushiwe istroke true lengane. Okay, sifuna iqiniso ngoba uthatha njalo. Ngikhulumayo nawe. Yakhulekhethiwe. Uthatha njalo. Kungekho manje ngifuna ukukhombisa ukuthi wena lengane kahle akuyona yakhe engeke izikufihlele lezi ndaba. Eyakhe. Akuyona yakhe. Akuyona nawe mana ngicela uthule uqhubeka nendaba. Kwenzakalani uBonkosi usenonkosikazi wakhe uhlala lapha ngenzansi kosa zakho ushadile eKhalathini. Ngithatha uhlala lapha eKhalathini. uBonkosi ushadile unomfazi wakhe umfazi wakhe uhlala lapha eKhalathini. uBonkosi uhlala eCape Town. uBonkosi mina kade ngihamba naye la. Safika siyifamily siye lapha kaMfazi wakhe. Siyifamily sisuka emakhaya. Siyifamily sizobona okwesibili.
Akona ubona ngona ukubaba sokwesibili sizombona. Ngifuna ukungilaleli, ungalinge uzoqamba manje. Lokho ngiyabona. Angithi ngikona ngikushayelile. Uzonika uthuba lakho bese lokukhuluma. Linda ke sisi. Okay, uthetha njalo. Umkhwekazi wakhe, umkhwekazi Pinky ke lo. umkhwekazi sisesifikile sifamily. Yaxoxa indaba futhi naye washo bonke sothi ngeke kuze yonke into sikhulume into eyodwa ihlangane akwazi. Okushuthi ngikambona ngathi mina ngikwazi laphi mina. Makuba uyona ingane yaluma. And naye ubonkosi kwasho wathi yazi sisi lo mama lo ekhomba uma. Wathi lo mama lo ngiyamazi efika esikoleni. Ezofuna mina. Ukuthi wayefika ekhaya mini wayesafunda ngaleso sikhathi lapha eqhamukile umfana. Okay, uthuma uyasho ubonkosi ukuthi wayefika lo mama lo akhali afike ahlise ngiyembeni ngingazi ukuthi ukhalelani. Mayithola uma uyasho ukuthi kushiwe ukuthi le ngane le make yaphuma la esikoleni kungaziwa kuzoba nenkinga ngoba kuzoboshwa abona labantu besikole ngoba yangane le ibikathiwe la ubonkosi behlala nogogo wakhe uzala wena washona ugogo wakhe wena usebenza emajajini uma wakho. Okay ima ayibambe lapho ngaqhubeka uma kuukuthi akakaza khulume nobonke uyithathaphi zonke lezi zinto. 1 umbuzo omele uyibuze wona ningangiphenduli awuqonde kumuntu uyithathaphi zonke lezi zinto because ziya corresponda to izinto ezenzekile. 2 uzubona ukuthi kukhona izinto azenze ngasese ungasazazi ungenalo ulwazi lwazo nazi ziyavela sebenze bahlangana nabantu basekhweni njengoba ngene nathi sihlangene nabantu basekhweni before yena usisi ezohlangana nami ngiyayisho usebuya kulo lahlangothi olungale before azohlangana nobani nani. Qhubeka. Okay, uthetha njalo saqhubeka safonelana. Umkhwekazi ngizokusho lokho. Umkhwekazi wakhe kwawuyena okhuluma indaba amagazi ngoba ebona ukuthi ubonkosi usebuyile kubo wathi khuluma indaba amagazi. Umkhwekazi wakhe awukho njalo wena mzali wakho wamzali ukuthetha njalo wathi nene kumele kuthatha amagazi. Masiya emagazini kusho yena umkhwekazi wathi nene udokotela nodokotela enyakuyena ngicela ningangeni inamba yakhe engayitholile noma ningike inamba yamkhwekazi. Ngifuna ungilalela ngikhona mina ngikhulile futhi manje le nto bengiyibuka. Yabona udokotela wokugcina wawulanga ko Hilton obani bana ngazi. Sathi masifika lapho samfica umkhwekazi esekhona ngaphakathi ngakhishwa mina kwathiwa mina mphumi. Uyazi lo mama lo washo la enhlapini zametho sigcwele siwumndeni wathi le ngane le ekhoba ubonkosi wathi angifuni isuke kumina. Wathi angifuni ngoba izinto zami ngizibhale ngaye. Le ngane umkhwekazi into zami zonke ngizibhale ngaye lo mama lo mfana lo ngibhale ngayo so angifuni asuke kumina. Lawo mazi wawakhipha sihlezi wabesesho naye futhi wathi angifuni ngoba into zami noma ngingafa mina ngeke ngize ngikwazi ukungazwa le ngane ingekho. Sakhuluma futhi singumndeni zale ngane hayi ngoba sizoyithatha sizokhuluma naye sifuna ilazi iqiniso kuphela sikufunayo thina standile la. Into engubugebengu kade yenze amagazi beyenza ukuthi ubewuthenga udokotela uba yena uPinky bebathenga ngoba mina udokotela wokugcina engangena kuyena ngasi mangena wathi mina angangeni kodwa yena ngibe ngimfice phakathi wavuma ngangakwazi ngaleso sikhathi uyabona ngenawo amandla ngaleso sikhathi uma wamushawa istroke sisi ibuhlungu engibuzwayo through le ngane le ngane iphume empela awazi ngamsihle uyabona ke kodwa sikhathi othi nahamba nayo uphekazi nawe uthatha amagazi ngiyakwazi lo wonke uzowazi ma wawungekho ngasadingi angithi soyibona wonke uzowazi uzokhuluma ngiyacela singavuli uyazi yo uPinky lo
nokulunga uyafonela akhona namhlanje kuzoya khona yisona sizathu phela ngilindeni yizona zizathu-ke ezenze kwaze sasukuma sayi-investigate sinesikhathi silahamba lolu daba sibuzile mntakama siseshile sidinga noma oyedwa ozothi ngiyamazi ekhulelwe mina imile nje noma wamseze walazi lolu daba Uma wakho sisi. into eyinkinga imali into eyinkinga kakhulu ukuthi ukhombisa ukuba nolwazi oluningi even oluhlula noma oluphikisa izinto zikamnikazi wodaba ngitheni nini ngifika ngathi umnikazi wodaba usenjani useke waba in contact nalaba bantu engifike nabo you understand wena manje you seem to conclude everything ngathi manje usufika esiphethweni siwazi yonke into ekubeni umnikazi wodaba kunguye naye ovumela olivulile leli bhuku angisho kanjani ukuthi ofike walivula thina lekhaya uthi yena lento akayazi imali sisi nomkhwekazi uboy imali sisi nomkhwazi akho indaba ukuthi involve kuyo yonke lento le yabo kunale ukuthi yaphiqisa ngazi kanjani mina yabona uma sifika la uthi umamulela naye awuzele ntombi imali mina okay mawubuya ngifuna uzongilandisa uyamazi angithwele ekhulele wozongilandisa mina okay ngizokubuza futhi imibuzo Uyazi sasiki stepele kusafika thina. Saya esikoleni. Sangilandisa. Sihamba naloma wayengane. Safica okay ngizokubona Yathi principal kuthina akulula ukuthi sinike ingane. Wasivezela lo mfana weshebhobhodlana elingaka. Wathi nandi wakhala esikoleni uma lengane sikhamba naye. wena uqala ufika la ekhaya Khala ngizale ndaba mina. Khala ngathi ngamthatha ngaphuma naye wathi principal ngiyaxolisa ma lengane siyazi ukuthi kusiyona yakho kodwa sina imvume ngoba sayatshela ukuthi inganikwa ngisho yedwa efike athini amaphoyisa athi sifike siyithathe ingane sibuye nayo khona izokwenza iDA nonina wathi bathi esikoleni asina indlela lengane kwathiwa singayikhiphi izolanda umuntu wangaphandle uzofika ingathini sakuthi ngabuye seza la safica umama ehleli la lwabekhaya lo kade siyahamba nje ngena ngithama ngena ngathi nangibona yebo ngathi yamazi lo mama saze washdlula uyabona ngithama ngena nje nami lo mama engimazi yabona mina ngihambile mina ngihambile indaba yakho kade ngikulandela laba mina bafonela mina ngifuna ukukhala ngithenge ngilindile bengeke ngizwe nginivezele ngoba ngizele lolu daba ngoba seliyangikhomba lolu daba ngoba ngiyayilazi yabona ngifuna ukukukhumbula ngifuna ukukutshela mina ngize ngaya la eKhamukile mangifike eKhamukile isikole la agcine khona umla high school leko kurate eMpophomeni high mangifika khona ngibika udaba lami kothisha ngihamba kanje hayibo bacela bathi awuthi sibonise lengane lo ifunayo hayi ngibakhombise kanje isithombe washaya izandla mem uthisha wala wathi hayibo usho lengane le yalahleka eyantshontshwa intombazane yala eMpophomeni washo uthisha esikoleni wathi lengane le yantshontshwa siyasazi isitori sakhe angazi noma uma wayedayisa eThawini or something kodwa khona yenza ngabachazela ngabacabela phansi wathi hayibo salazi udaba lalengane wathi siyalazi ya
uma wami owedayisa wathi nje lengane lesiyalazi udaba layo lengane yantshontshwa lengane akekho umuntu ongazi mina ngiyakuza ukukholwa ukuthi la mina angikali ukufika sengizakuwa ke Ntombi wayefika ngala ngamsebenza ngakhona afike ayisho le ndaba sahamba sayothatha i-DNA abuya uyabona-ke manje mina manje igama esengizolikhuluma lokugcina angilandise eyokukhuleka kwakho uyayazi yebo even noma ngisamncane kodwa ngisakhumbula isisi wehlala ejardini ubaba boy ubaba wafana lo nimshoyo nini cha sisi ngifuna ukubuza bona uthi ubaba wabo uThemnkosi ke mina nje usisi ngimazi esibona uThemnkosi wakandlovu engakamithi bengivele ngifunda khona mina lapha eAshburton ePrimary khona sihlala phi kumlungu sisi uma nobaba besebenza ubaba wesashona besebenza kumlungu mayesh ejardini usisi wazala ingane weshiya noma vele isancane wayizala kusiphi isibhedlela ngicela mama wayizala noma ngasesikhumbula isibhedlela noma ngithatha isibheki seThekwini kodwa bengihlezi ngifika usisemithi ngafika futhi usisale ngisho simini ngiyakhumbula yebo sabuya nayo ingane sezayela Khethiwe uyazi-ke manje mina into engifuna ukuyisho kumina ngifuna ukuthi manje kufike yena-ke uyeza khuleka nje uzomfonela nje manje sengikhulumile ufike yena naye umkhwekazi wakhe ozobekhona noma phela ngoDisemba noma inini phela Isiyama ukuthi ungamiyeke atatazele zenkelele. cha silangithi ntombazana angisho ukuthi lokho kusho yakubo afike yena la ukuze le ndaba isotheke Afika zenza sekhathela ubhoyi. uyazi ngoba uyaqoqela lo mbezana noma khelele bawo afike yena la isotheke noma khelele bawo ngeke kwathele lokho ngakuzo nowatshotshe ngaye uyabona yini mama ukuthi izinto mina ngisho ukuthi omakhelane mina eke ngakhuluma nabo bayazala yes bayazona uyabona yini ukuthi ezinye zezinto ezikhulumeka ziyaqondana ezisuka ngala kulolu hlangothi ezikhulunywayo ziyaqondana ngisho ukuthi uqondana ukuthi ungowakho noma akasuyo wakho sengisho inkulumo okumele ngabe bona banazo uma kuukuthi kuyinto abayikhandayo noma abakaze behlangane nayo hayi kunezinto eziningi esebenazo ohlangothini ngoba sebeke baze bahlangana nayo sahlala naye angithi-ke angithi ikona-ke ngishoyo ukuthi manje ngoba nithenela sofike elungelweni lokuthi akhulume ake nimkhulumise khona soke sikholwe akhulumise ngifuna abuye aceleni athathe noma ilifu kuthiwa manje uzofika la bezofoneleka khona angithi manje uBoy kusho bona abafikayo ngithe mase sesiyikhulumile iyaphela you understand because bekumele phela siliveze uhlangothi esilihambile kuwe ungavele uqhamuka abantu nje sebezothi hey watshotha ingane singalivezanga uhlangothi lokuthi hayi wena umakhelwane-ke wasuka wathi khona amantombazana afika la ekufuna ngathi hayi leso story ngiyasazi sike salihamba lelo daba lolo mina ngangingasasebenzi emsebenzini umlungu wesesethi ngithathele wena kancane kancane ngengane yakho nje kancane Kancane lo mntana akakhanyile ukuthi ungazala ingane ekuthiwa intshontshe. angithi ngamile kukumzala kakhulu Izala kanje hayi nefazi ngababa iziphindi iye lo muzi. angithi lo sifuna wayenyathele kakhulu izathu zakhe zokungasho uyazi ukuthi into uyazi ukuthi ukube wayesho imali mamncane ukube
wayesho wayezosounda as if ungrateful for ukuthi uncamsile yeba ke angimsoli mina uBoy ngoba uma into isigcwele noma uyizwa ngabantu abaningi ihlukumeza ithinta impilo yakho kuyadinga ukuthi uma usumdala uyisukumele uyifune ukuze uyithole wayelokuthi imani mina ngifuna ukumbekela izathu mhlawumbe naye wayelokuthi uma ngabatshela laba bantu bazobona ngathi sengiyabalahla 1 2 bazobona ngathi angibongi anginambulelo okwesithathu angiyazi imbangela yokuthi ngize ngifike kulomuntu uma kuukuthi ngafika kuyo uyangizwa uma kuukuthi ngafika kanjani mhlawumbe wayengihlukumeza uma ngenza isibonelo imibuzo wayengaba nayo njengomuntu okulesi simo you understand 3 sengiyagijima ngiyoyenza lento bengabe besangamukela laba bantu ngendlela abangithitha ngayo njengengane uma kuukuthi ngiyabhamba lapha phambili you understand sengibuya ngapha sokuzobe ngasekho kuhle enhlalweni yami 3 khumbulani sikhuluma ngempilo yomuntu la sisi wayengaba nakho ukuthi sengiphila iminyaka ngithi lapho wayeno 18 ngisibonela lapho wayeno 18 ngesikhathi sengiphila for 18 years labantu bengifihla eqiniso yini ezokwenza ukuthi bengitshele manje you understand yini ezokwenza ukuthi bengigqugquzele uma ngiqhubeka ngiyifunela you understand mina ngeke ngize ngimsole because into mayikhathaza wena singagula sonke singabandawonye la ekhaya uma kuukuthi wena uyagula asikukhathalele thina wena unalo ilungelo lokuthatha ibhodlela uphume uyofuna usizo ocabanga ukuthi lungakusiza ngaleso sikhathi you understand ngeke ngimsole mina ngoba into mayikhulunywa ngabantu ingempilo yakho ufuna ukuthola egcineni uyitholele wena ungenza noma ngabe yini ngeke ngize ngithi mina ngiyamsola wayengenza noma ngabe lento sikhuluma ngempilo yomuntu lana guys impilo yomuntu uma uzwa ukusalela ungaqondakala imvelaphi yakho uzwa ngempilo yakho uyadinga ukuthi usasukume Makaba behleke ingane neminyaka emingaki? Ngisazoya mina Ilahleke nesikhathi esingakanani? ngiyalahlekile 3 months ukuthi ngibambe akazi isibhedlela nini. Ngisona isibhedlela esokulamulela. kodwa thina sikaze singabe nayo Ngicabanga ukuthi uthathe i-ID mawuthona ushow wakho. Thatha i-ID ngishone uyothola imininingwane yakho. Sihamba nawe nje sihamba nawe nje akusekho ke manje ukwazela Isona impela Qale kuphi ikliniki wena wayizala ingane waphuma nayo nini kwenzakalani kwasho konke omvumo la phambili asishoneni khonakhe hayi kona yona isibhedlela sohamba nje nawe nje mama kasi ngamsaba uphinki ayingamsaba yamangala mina ngakhuluma wakahle ukuthi ubekade bench uyabona uma sencike esifubeni sakhe nafa la wabhale ngayo boy ibona shuthi wena yonke into washo nje sikhona waqala nje yonke into libhale ngayo enda kakhulu boya futhi ke lapho uyamthanda vele yonke into asizibhale ngayo kodwa manje uma wakhe emhlane ekhaya uma wamzala 9 months wakhale ekhaya uma wenze 9 months 9 months ezalo umfazi umama walengane ethi uhlezi ehlele ebuke ewindini umbuzo ukuthi yini mama wabuke ewindini ethi nginethemba lokuthi uzophinda abuye ngimbone ngena bese ngiyahamba emhlabeni sengirathi uphi yena umama ungene nini uyenini le boy 2020 yajabula ukuze uthi nginethemba lokuthi mhlawumbe ngizombona ebuya ebule kwesibili ubuyela kubani kimi noma bese ngihamba kahle emhlabeni uyayizwa bese ngihamba kahle emhlabeni ngoba into engiyifunayo ukuthi angazi kubuhlungu ukuzala ungayazi ingane yakho ukuthi kumuphi umhlaba iwona amazwi awakhalayo usuku nosuku ethi ngangimenzeni lo muntu wesifazane osibani nokwabani kunokuba usengaze angenzi into ebuhlungu ngazo amazwi akhe awakhalayo njengoba esiwazi wawo shona isitrofi
futhi nje mhlawumbe ngoshona kamnandi uma eyoba nesibindi sokuthi abuye azolikhuluma iqiniso ukuthi dadewethu ngangikhalela nabathi siconclude ngani indaba sigcina ngani ukuthi kuzokwenzekalani lapho wayefika ekhaya kwayena wathi efika yena ubonkosi wawasha wathi kodwa lo mama wathi ngiyamazi wathi lo mama lo ngiyamazi ushoboy ekufika ekhaya wathi ngiyamazi wathi ngani wayefika ekhaya njalo amafika la esikoleni nanento engambuza yona ubonkosi uma kube mina angazi ukuthi ubonkosi wantona ngilalela igama lami angazi ukuthi ngilalela igama lami khona sangu mina ngazi ukuthi nje igama ngithola nje nedeli ubonkosi uthemkhona Ubonkosi ngani ngesibongo sikanina ngoba uma wakho emthole bengicelile bandla ati ukuthi wena ngicela ukukhuluma nalethu kodwa ke noma ngathi azovulwa amabhuku futhi nalapho-ke sisi uyabona njengoba ebiza uNdlovu ubaba wakhe wazalela ekhaya lalela ngithe wena-ke ume kancane uma wakhe akazange ashade wamzalela ekhaya naye wabiza lesibongo ngoba nobaba wakhe wakhula ebiza washayelwa bani ID washayelwa yimini i-ID wabiza ngoNdlovu ngambiza ngokhanyile ngisesibhedlela kufunakala akufunakalanga phela ukuthi usanda uyishintsha wabiza isibongo sefuna ukushada obesefuna ukushada thena lokwazi wathola umuntu akaNdlovu wamushayela ke ngoba uyazi umuse ku uyazi yimini wayekhona ubaba wakhe ngaleso sikhathi yile eyayincinda ukuthi amshayele ubaba wakhe wayethanda ukuqonya nami ngangasamazi ukuthi asesingakho-ke ngithi mina imali angeke kube nina phela nizokuphilisa le ndaba ngithi ngithe mina bengibuza uNomsela umbuzo ukuba benunombuzo nami uzosho igama yami mina bengibuza ukuthi hayi mina kuJoyce nje igama lami elinye shiya yonke lonto leyo prove esibhedlela masesibhedlela okay nami ngicela ukubuza ke mina ngiyabuza angibuzi ukuthi simbuza kuNomsela cha ukuthi nami ngizokubona mina sesikhuluma asikhuleni sonke khuluma mina khuluma naye hayi nawe yini eyayenza ukuthi uBoye naye ubaba wakhe angashayelwa nguye isitifiketi uzuyomcelela omunye umuntu ehlala no-anti bakhe njengoba kadesha usizwe ukuthi hayi wayehlala no-anti ihlobo zakhe zisondele eduze kwakhe kodwa usungazi uyomcelela omunye umuntu angithi ngichazile ngathi ubaba wakhe wayeqonywe yisoka nami ngingasamazi ukuthi ulaphi ngaze ngacela omunye ubhuti wakaNdlovu eMagwabini okay kwayimina uyena wamshayela okay ngoba futhi naye sengikhathele ukuthi nawe uzoba wakhanye nami ngibe wakhanye ngathi musu ubona-ke kanjalo kulungile okay uyamazi yena ubonkosi ubaba wakhe yebo uyamazi uze washona nje uBoye emazi baba wakhe wayesesemtholile ngaleso sikhathi noma wayesebuyile ngalesi sikhathi somaqoqo ukhoshakaliswa yengoba usukela nomfazi wakhe bayokwenzela ingane ibogcaba ingane kaNdlovu ashwathini ngicela ukukhuluma ufuna ukumfonela nje ngimbuze njalo wayekade engatholakali kumele kwenziwe isitifiketi uhambe wahamba eminyaka wareconcile noma wabuyisana nomntwana wakhe ekuhambeni kwesikhathi
uboy angithi uyamazi ushone sebenobudlelwane ngifuna ukuya kulobo budlelwane ukuthi bukhale abona abasale babe nobudlelwane umaze kanjani bese kakhulu babenga umaze kanjani awubemazi Yena awuthepha kanti unabantu umaze kanjani ilokho ngifuna ubabengane okade azingane ngokubezeli ingane ishone uboy ushone babakhe emncane bemncane uboy besezomazela uboy waseyabazo anibakho sisinanga umtshengiso anibakhe waqhula umfazi wakhe lo ngoba ingane ibigula sathi seshisa impapho lapha waqhula ingane uboy wahamba ko anibakhe bafike bamenzele bamshisela impapho lapha wazolala nakhona Abo yona ubuya le ekhaya uzitshela ukuthi mamncane sekulungile ingane isi right asagula usiphuma kubona anti basichazela yonke into uyazi ukuthi ngangcono kanjani uthi uboya ngishime futhi asuke futhi nangicawe yona ingakuthi mina ngifuna uboya akhethi angithi uyambona uphendula uyambona sisi akuqalekile mina angithi uyambona yona esithombeni futhi ewubhola kunengi ngiyabona mina imali lapha usuka la gijima nomamezala wakhuphingi usazokhuluma aphinde le khaya suka zoyiphiqiza la asuke kanti futhi la ephiqiza ushonele awukhuleka khuluma ngane ungathini umuntu mengabe thina sahamba zoyithatha i-DNA mesithatha i-DNA bayibuyisela iy'mpendulo okay uyabuza usisimethi nakunezinto engingazazi ungazama ukubuyisela emqondweni washona ubaba kaBonkosi engakanani yena ngosami le mbuzo ngifisa iphendulwe nguye ngoba angifuni kusasa kube ngathi wayekhulunyelwa esenezinto angakwazi ukuziphendula mhlawumbe komunye umuntu ongaphezulu kwami ngazi noma niya understand ingakho ngithi usisi akahle akemdingi ngidinga umama mba wengane ongizokhuluma naye owazi nengane yakhe angingezwa ngomunye umuntu wesithathu uyabona uma ngasho ubuyisela umqondo emuva mhlawumbe washona baba kaBonkosi engakanani yena abangukuthi sefunda grade 11 wayemdala lowo muntu kube ngaba akanalo ulwazi ngoba uyabona manje ukuthi ungabe usuyaboshwe enkantolo ngoba lo sisi lo okade ehlela uthi wayesemncane kakhulu uBonkosi wayengeke amazi ubaba wakhe wayazi ingane uyayisho isiyabheda ke lento isiphamele sizi inkulumo ezibili sho ukuthi ngabe sesithi thina ukhona ongekaqiniso phakathi kwenu unkulumo amanga ingakho nginombuzo obuza ukuthi ubaba wakhe umazi esengakanani ngoba ngibuziswa ukuthi wayena ngala esadini uthi kade wasecela encenga ukuthi ma cela ukuyobona ubaba uma akazamisi ekhaya yingakho ngizwa ngibuza ukuthi wayengakanani ubaba esho umuntu ka grade 11 uyamazi ubaba wakhe ingane encane ka grade 4 ngamanje iyamazi uyise iyazi inama memories amancanyana ukuthi ubaba wayenokuthi understand ingane kakhulukazi musa ingane ingqondo yakhe isuke clean kakhulu kuneyethu sibadala umuntu ka grade 11 ke uyamazi uyise isiqi zakhe sasingamenza ukuthi aqamba mangethe akalazi kubo uBonkosi yena uBonkosi wazi wathi ngacela umuntu sisi ngoba ngangimncane nami lo sisi uzothi ushone emncane emncane ngakanani wena mama uthi grade 11 akithi uyambona lo indlela akukhuluma ngayo uphuzile ingakho ngithi akathuli kodwa ke sinaleyo emumva yokuthi angimazi ubaba angazi ekhaya ngangihlezi ngimcela uma akazangisi kodwa uma uthi baba ushone ufunda grade 11 emazi phela lo muntu wa grade 11 uyamazwisi uyamazi vele weqamba manga kusho uBonkosi wethu baba kaMama shiswe namanga bese baba kaMama uyamazi
kulukhuni kulukhuni kuya Siyaza Nkosiyami asinamazi. kushisana Okay. siyabona kushisana nezinto eziningi gcine ungazi ukuthi yini eyoba yini kodwa ngicela ukuniqwashisa kule uyabona singabantu siyaba nezimfihlo esiba nazo size sife nazo kanti asazi ukuthi sibopha abasele emuva kuyimpilo lokho singabantu siyawenza amaphutha esibone ngathi makhulu abaxoleleki kanti lithi iBhayibheli asithi isona singaxoleleki futhi awukho umqondo wokulahla umuntu empilweni singawuhamba umhlaba siwuqede kodwa kunezinye zezinto eziyosilandela impilo yethu yonke uma kuwukuthi sazenza. Jehova 2 i-corruption ikhona eSouth Africa lokho ngeke ngize ngikufihle ngihlezi ngisho ngithi ngingakufela corruption ikhona ukukhwabanisa ukwenza izinto ngokungemthetho ukufake izinto kukhona emhlabeni ukukhanda into engekho uyenze ngathi khona ngoba nakho ufumbathisiwe abathile okuthile ukhona kodwa iqiniso hlezi linendlela yokuyikhipha iqiniso lihlezi linendlela yokuyikhipha 2 bengifisa wesisiyazwe ukuthi engathi ungangayigagamelela kakhulu into engaqondene nawo because sekuze kwanezinkulumo ezishayisanayo njengoba kade uphumile nje ezithi ngibuzile ukuthi wayengakanani eshona conclude ngokuthi sesibhedlela wathi wena wayemncane mase ngiphendula uma wakho ukuthi wayeno-grade wayefunda ugrade 11 manje ngiyabona ngoba manje njengoba ngikhuluma naye ungikhulumela ukuthi uboy wakho lo uyezwa ukuthi nayo yonke lo angithi yimali uyezwa ukuthi kumele kufike bonke abantu boy awuthathi level lapho zobamuntu awumekhethiwa ngasese yini angikhuluma ngasese ngikhuluma naye ngasese awukwazi okwesibili siphuma khona-ke thina ngo-2020 siphuma khona umfana njengoba ngikutshela ukuthi kade efikile lapha ekhaya enhlabamkhosi empendle kubo la azalwa khona ngingeza u9 uma imicala yangane emithela abanye ingane yaba uyena nje uboy uyena yedwa bathathu intombazane esiyadwaba ngomazane kodwa kosami sisuzu wakhuluma kathi wawuthule manje uzokhulunywa nami ekhaya kade vele abantu bese bengifuna baze kumina kodwa njengoba ngikhombisa ukuthi ngiyayazi le ngane le yathi uma wayithola kamadonda
ubaba wayo washona ifuna. ubaba wayo washona ifuna engane yaserishini Uthi ngamanje ifana noyise wena mina angeke ngize ngazi yonke into ngawe ngingakwazi athi zwizokho athi angeke ngize ngazi yonke into ngawe ngingakwazi angikwazi awungazi uma wami owamtshotshela ingane wena ngiyakutshela namanje uma wami owamtshotshela ingane wamtshotshela wawusebenza khona eJustini imali awuthule yathi manje sikhuluma nosisi mina le ngane ngayizalela 18 ngo93 njengoba ngisasho futhi ingakho ngithi kufuna kuze kubuye yena ku-street ingakho ngithi ngifuna mina kuze kubuye yena asothele yonke asothele yonke le ndaba asothele yona yonke le ndaba vele mina ngomgqibelo ngisuke ngikhona phansi nensuku ngisuke ngingekho kodwa mina ngifuna kufike yena Uzofika yena lafikela namagogo angithi ngisho sisilwana sokwazi ukuthi mina sibe sokhuluma noma wengane sizobonisana naye noma sizomazisa sisho ukuthi sizohlangana masehlangana sikhuluma wena uyakhuluma yonke lento nishoze nje ngifuna ukuthi awuzophelanga ngaya amabhodi masemkhulumela isitori ngizwile mina ngiyabonga futhi isikhathi nje sakho nokuba nendlela ufuna ukuthi ulalele omunye umuntu ngiphinde futhi ngibonge nakini bantu abadala ukuthi nibe khona ukuzozwa ngoba into ezikanje ziyadinga ngathi zingakhulunywa bekhona abanye abantu ngoba ikusasa laziwa vele nisho kanjalo ngithi ikusasa laziwa akuzukuphela la lokho engakusho akuzukuphela lana kungeke kuphele lana siyacela ukuthi uma kwenzeka kuqhubeka sithola umnikazi wodaba nawe angisamdingi la sisi ngoba ngofika namagada mina nizobe nihamba wena uzohamba noba ngoba ngihamba namagada noba futhi uzobe ekule nkulumo ngihamba nomama biological nalo noba u2 noba u3 namagadi phela okay angakinga-ke mekunjalo phela wena mina angingakinga so wena iqhubeka ngicela uma wengane nengane yakhe then yona ingane yokusi-involve mhlawumbe makuwukuthi ifuna uku-involve ekhweni lakhe kanjalo umzali wakhe iyomu-involve-ke yona kodwa lo sisamdingi ungasiza ukuthi uphigi bekufanele bekhona uyaziza izinto ezishiwo usisi lo uma kuwukuthi sasiyaze sifike uyazizwa sizokhuluma into engekho naloko sizofika la sikhuluma into engekho ukuthi ngicela siyivaleni isikhathi umakhanyile mangabe eneqiniso akathe umzali uma ingane akafune imali uma wayo unemali zakhe uyadinga ukuthi ingane ayife imazi umnikazi hayi ukuthi sizofuna ingane yakhe ifuna ukumazi unina ngoba wena ulikaze wamzali uqiniso kungaphakathi kwenu uyayazi iqiniso angamameli kumsiki akithi vele le ndaba iqinile mina ngifisa ngathi mesebuyile naye ngoba akaseyona ingane useyindoda naye
uyompheka. Mina ngifisa ukuthi lento siyikhulume naye ekhona ngoba thina lokho ukuthi wezwe impela Uyenizoza sizokhuluma yonke. Asikwazi kodwa ukubona umntana wakho ngempela wozokwazi ukuthi uphume empela bezofika kutshela ukuthi uphume empela indlela kanjani. Angithi lokho Ufikile angithi khona lokho ke ekwazi. Ufikile nje usezoshaya nge-ID yasekhabonini. Naye befuna akazazi ukuthi ngempela Ngoba uyasho umuntu wabandlovu ukuthi angishayele ayidingi ngoba ufuna ukukhombisa ekhaya ngoba ngizoleni ukuthi mina-ke ngididiyeli Uma kumele uyasenze i-DNA uma kumele yenzeke i-DNA test ngeke ngize ngivume ukuthi yenzelwe la Ngoba siyenzelile nabantu kade becontrol bona bangathembakala. ngofika ngaleso sikhathi ngikhipha istrategy esithile sokukhethwa kwendawo Siyabonga sisi bengazi bona bengazi kube ukuthi surprise Siyabonga. ihambe yokwenziwa i-DNA test bese iyabuya sobe siye akekho yofika kuqala phambili nobe nihamba kanye sobe sonke kanye siyofika sithole sonke kanye engeke uhambe phambili nyangizwe akuze ukuhlela ukuthi hayi soya la ninikeza isikhathi cha iyoba yi-surprise ukuthi mase siyolanda sonke siyafika kanye siyavulelwa iphepha siyabuka kuphelile iyona into efunakalayo Silibonile-ke mbukeli lapho ngasekhaya udaba lwabo beyibikela kabanzi behleli phansi bekhiphelana ingonyuluka. Namhlanje besisehawiki endaweni yaseMpopomeni la besiyothamela khona udaba la bhale khona usisuyephi othi ngithathe isitetelegu siyoze ukuthi konakalephi. Niyibonile ukuthi kuningi okungaphakathi noma kuningi okungamanga okuzinkulumo ezingahlangani. One, umama uthi wayenza i-DNA test nomfana noma womfana, the biological mother. Umbuzo uthi kwakunini ngoba umama kaBoy ukugcina kwakho ukuyibona ingane yakhe yayino 3 months mhla ethi sisincamisile ngicela ungiphathela nangumntanami ngihambe uhambe naye ume naye la mina ngisafuna ukungena esitolo uma ethi uyaphuma esitolo akasamtholi okwayilapho wayigcina khona ukuyibona ingane yakhe. Esithola ukuthi-ke kuningi imigudu abayihambile bezama ukwenza izinto noma bezama ukuthola ukuthi ngempela ingane ingekabani phakathi kwaNcamisile nomama umama uNdlovu. Inkinga enkulu-ke la esiyitholayo ukuthi kunabantu abaningi sebengenile bayimfakela nabanye bebezama ukulwa ne-evidence noma ukuqinisekisa ukuthi lo mfana akalitholi iqiniso. Ibuhlungu kakhulu-ke into uma uzophambanisa impilo noma uzophambanisa ukuphila komuntu ukushintshe ngoba nakhu uney'nhloso ey'thile ofisa ukuyizuza. Aliphelanga udaba lwabo namhlanje ngesimo sokuthi kukhona obeyiveza ukuthi wazi kakhulu kodwa into ingaqondene naye. Ufoneliwe-ke umnikazi wodaba sebengasekho noma sebesekhaya ngoba inkulumo ibingavumi ukuhlangana and bese kunomsindo omkhulu. Wafona udadewabo wathi umnikazi wodaba ngiyayithanda indlela enilihamba ngayo lolu daba nesilisukumele ngayo ayiqhubeke iye phambili. Siyethemba ukuthi naye uzosenza isikhathi sokuthi afike abe khona sikwazi ukuthi sidlulele phambili nodaba senze okumele sikwenze ukuze kugcine kuphumile ekugcineni ukuthi ithini ingonyuluka, ubani uma wakhe, kuliphi iqiniso, ubani uqamba amanga, ubani ongaqamba amanga. Okubuhlungu kakhulu ukuthi usemdala kakhulu noma isimningi le minyaka kuphilwa nale mfihlo nale ukulahleka kodwa ama-evidence
akhona alokhu ekhombe njalo ukuthi asikwazi ukhulelwe kodwa siyakwazi uyiphethe ingane. Azikho izinto ey'khona ey'shayisanayo noma iminyaka-ke kakhulukazi iyashayisana. Uthi umama u-93 kodwa sithola ukuthi umama uthi u-92 kodwa-ke asazi ukuthi uyozala nkomoni okwakho ukuthi ulindele u-part 2. Uma kuwukuthi unenkinga-ke lapho ngasekhaya shayela le namba la ezansi kwiskrini uthi ngithathe isitetelegu ngiteteleke nawe ngiyozwa ukuthi singakulungisa kanjani inkinga obhekene nayo ukuya phambili. Mina sitetelege intokazi yaKwaNdlovu sihambile hawiki samcinga umama samthungatha saze samthola sisengakwazi ukuphinde futhi sikwenze nakuwena. Asishoni kanye kanye-ke sithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.